La ekhaya ihlala nogogo, ihlala nomkhulu. Bavumelene kwasekuqaleni ukuthi ingane yentombazane ilale nomalume. Kwenzeke kanjani lokho? Ukuthi iyolala endlini eyodwa nomalume nomuntu wesilisa. ngilanda njalo ntambama. Futhi nje-ke iy'ngane mina ngoba mina ngumuntu wasemakhaya, iy'ngane ngazi ukuthi y'lala kwagogo. Lena elala ekameleni nomalume embhedeni owodwa, kwenzakalani la? Manje futhi le ngane indlela ekhuluma ngayo, nalokho engeke ngakulalela nalobe ekhuluma okuthiwe umama wengane. Lento izwakala njengento esikhandiwe manje, isitori esikhandwe manje ngoba sekuvele lezi zinto la kwa-trenda la ku-TikTok. Inkulumo yabo iyafana futhi uma umuntu okwazi ukulalela iqiniso uyayizwa le nkulumo ukuthi Eyi, lento le ngivusela ngomunyu ngoba mina right now ngibhekene nayo mina ingane yami iyaba naleso situation le. But ngizokhuluma-ke ngayo ngoba ngikho ngayo la. Mina engingakusho mhlawumbe engikwaziyo engicabanga ukuthi kuyenzeka enganeni ekuthiwa idlwengiliwe. Ingane uma idlwengiliwe nje kwa-case ayivulwa uma wakhe, ayivulwa futhi ingane. I-case ivulwa ama-social worker ezini mina kwenzeka kweyami. I-case ufika emaphoyiseni, amaphoyisa akuthatha akuhambise laphaya esibhedlela kuthiwa mina lapha kwakuthiwa isethuthuzela nje i-section edilane into ey'kanjalo, ingane ishekhwe odokotela ebese lapho kunephoyisa angazeli udokotela kanjani leya nto, kodwa ekuyiyona ezobhala i-statement bese ibhala nobufakazi ebutholile lapha phansi, iyona ezovula i-case. Umsolwa aboshwe ama-social worker, i-statement sengane ubuye umseshe sezosithatha kamuva kodwa esesebenzise i-statement sama-social worker nani nabodokotela into abayitholile nabayizwile ishiwe ingane kodwa ihambisana nani nobufakazi bento abayitholile mina ngokwami ukwazi-ke. But la angazi ukuthi ngabe guys kwajampa kanjani zonke lezi iy'tephu kwawufikelela ekuthenini umuntu kuze kube ukuthi uyaboshwa uyagwetshwa kungenziwanga lokhu. Akukuningi nje uzokuchaza. Uthathe Mathemath High School wathi boarding school. Yebo. Wahlala boarding school. Yebo. Nisekhona. Qhubeka sesithembisa. Angazi ukuthi ngempela kubaba Dlamini ngabe yena kwajampeka kanjani zonke lezi iy'tephu. Ngizwile omunye usisi la ebala nothisha esikoleni ukuthi banothisa into erong enganeni. Uqinisile ngempela. Yabo nje ingane uma ihlukumezeka iphansi kwalesi simo kuba khona abazonothisa ikakhulukazi othisha ngoba ibona abazali ey'nganeni sebaspenda isikhathi esiningi ney'ngane babo banothisa ukuthi ayingeke kunento eshintshile ngale ngane. Yabona ingane uma ihlukumezeka ayisheshi vele ikhulume iyathula nje mhlawumbe isikhathi eside kodwa kuba khona ushintsho olukhona nawe umzali noma ngabe kuthiwa uyasebenza ukubuya ntambama kodwa uyabona ukuthi konke engasahambi kahle ngale ngane. Usho ukuthi nje yonke leyo nto nobufakazi bothisha nani cha kusamele kulandelelwe ngempela ngoba sazi phela yabo ukuthi mhlawumbe yini eyenziwa neyalandelelwa before kwenzeke yonke lento but sisazothola phela sisazozwa ngoba leli hayi le story sababa Dlamini njena nalomntwana uNondle lokuthiwa uraphile ave seyindida because okay one umntwana uthi bamdlengule ana 9 years bamfaka phambili nasemuva but bekangana nkinga bekahamba right how come bana 9 years bamfake angalamuva but akhona ekuhamba khona kuba right lo mntwana bekumele alimali wakhubateke. Number 1 kutholakala kanjani umntwana ukuthi agcina yolala namalume khona gogo khona mkhulu lakhe ayolala kanjani umntwana namalume empedeni busuku bonke. Number 2, something that doesn't add up ngilokho. So people are shocked ukuthi kahle kutholakala njani kuze kwenteke njalo. Le story nje salomntwana azivakali and people still stand with ubaba Dlamini ukuthi akayentanga lento. Ngicela usubscribe mina nawe sidobonana next time. Goodbye.